Ungadiscouragewa yingaphandle lempilo yakho okuveza ngaphakathi lakho. Noma isimo sakho sibonala sinjani ngaphandle, kodwa ungalinge ugive uphiswe ubuka isimo sakho ngaphandle, kanti isimo sangaphakathi sinamandla sizoshintsha isimo sakho sangaphandle. Siveze isimo sakho sangaphakathi noma kuthiwa abantu bathini ngesimo sakho sangaphandle, kodwa siveze isimo sakho sangaphakathi. Siveze ukuthi khonani ngaphakathi. Noma abantu bangakubuka udelelekile ngaphandle, noma nawe ungaze uzibone uyileso simo sokudeleleka ngaphandle, kodwa ungalingi uyidelele into engaphakathi kuwena. Sonke usibona la sikhona namhlanje besidelelekile ngaphandle, kodwa into esenze ukuthi ushintshe ukudeleleka kwethu kwangaphandle into engaphakathi. Uyazi, ngeke ngabuka omunye umuntu eyofuna umsebenzi ngihleli nje ngisemotweni, uyaqala ufika kwi-security, uthi ngizofuna umsebenzi. I-security lamkhombisa ibhodi elingaphandle lathi bufunda lela bhodi kuthi umsebenzi awukho, no, there's no job here. Lo muntu wangiphendula ngendlela engichazile, wathi ngiyakuzwa ngaphandle awukho umsebenzi. Ibhodi advertising ngaphandle le company ukuthi ngaphandle awukho umsebenzi. Nami ngiyabona ngaphandle ukuthi awukho umsebenzi, kodwa ngiyawubona ngaphakathi. Mina ngifuna umsebenzi ongaphakathi. Ngizothi empilweni yakho ke namhlanje funa lezi zinto ezingaphakathi, noma kuthiwa izinto ngaphandle azivumi, kodwa mozibona ngaphakathi. Focus entweni engaphakathi uzophumelela empilweni. Sike sabuka thina seyinsizwa ngesikhathi sakudala, buthola ukuthi ekhaya kungenwa ekanja iphume mobheya ngaphandle kunanebhodi elibhalwe beer of dog, kunanegovu elikhonkotha udlule, elikhonkotha ungamile, elikhonkotha noma uhamba. Kodwa mabe kunentombazana oyidinga ngaphakathi, ubukwazi ukuthi umekezela uvinjwa yigovu elikhonkotha ngaphandle, ngoba uyayibona into oyibona ngaphakathi. Omama bethu nabogogo kudala bekade bebuka indoda ingekho esimeni sokuba indoda ngaphandle, kodwa ngenxa ukuthi ugogo noma umama ubona indoda ngaphakathi, ayithanda ayithintithe. Ezamanje awami nje kamadoda wasathintitheki, kodwa wakudala bebewathintithe bawagese. Uthi uyabheka sekubonana sekuyindoda, sekubaba ohloniphekile, kanti umama wayibona ngaphakathi indoda, noma ngaphandle kungekho isimo sendoda, kodwa ngaphakathi ebeyibonile. Ungavinjwa izinto ezingaphandle empilweni yakho, bheke entweni engaphakathi. God bless you.